Isambulo isahluko sesine. Emva kwalokho ngabona, bheka-ke, umnyango uvulekile ezulwini, nezwi lokuqala engalizwayo linjengelecilongo likhuluma nami, lithi, "Yenyukela lapha ngikutshengise okumelwe ukuba kube khona emva kwalokhu." Masinyane ngaba kumoya, bheka, isihlalo sobukhosi sasimi ezulwini, nohlezi phezu kwesihlalo sobukhosi, nohlezi wayefana netshe lejaspi nesadiyu ukubukeka kwakhe, nothingo lwenkosazane luhaqe isihlalo sobukhosi lufana nesimarigadu ukubukeka kwalo, nesihlalo sobukhosi sasihaqiwe yizihlalo zobukhosi ezingama-24. Naphezu kwezihlalo zobukhosi kwakuhlezi amalunga angama-24, embethe izingubo ezimhlophe, enemiqhele yegolide emakhanda awo. Nasesihlalweni sobukhosi kwaphuma imibani, namazwi, nokuduma, nezibani zomlilo eziyisikhombisa zavutha phambi kwesihlalo sobukhosi ezingomoya abayisikhombisa bakaNkulunkulu. Nangaphambi kwesihlalo sobukhosi kukhona okunjengolwandle lwengilazi lufana nekristalu. Nangaphakathi kwesihlalo sobukhosi nasekuzungezeni isihlalo sobukhosi kukhona izidalwa ezine, zigcwele amehlo ngaphambili nangasemuva. Isidalwa sokuqala sasifana nengonyama, nesidalwa sesibili sasifana nethole, nesidalwa sesithathu sasinobuso obunjengobomuntu, nesidalwa sesine sasifana nokhozi olundizayo. Nezidalwa ezine, yileso naleso kuzo, zazinamaphiko ayisithupha emaceleni onke nangaphakathi zigcwele amehlo, kazikhawuli imini nobusuku ukuthi, "Ingcwele, ingcwele, ingcwele iNkosi uNkulunkulu uMninimandla onke." Kuthi lapho izidalwa zimnika inkazimulo nodumo nokubonga ohlezi esihlalweni sobukhosi, yena ophilayo kuze kube phakade naphakade. Amalungu 24 awa phansi phambi kwakhe, ohlezi esihlalweni sobukhosi, akhuleka kuye ophilayo kuze kube phakade naphakade, aphonsa imiqhele yawo phambi kwesihlalo sobukhosi, ethi, "Ufanele wena Nkosi yethu noNkulunkulu wethu ukwamukela inkazimulo nodumo namandla, ngokuba nguwena owadala izinto zonke, nangenxa yentando yakho zabakhona zadalwa."